Jesus' name, amen. Ngiyabingelela bazalwane. Ngokuthobeka ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, abafundisi bonke abakhona egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Yo, amnandi abake Jesu. Cela sivule amabhayibheli ethu. John chapter 19. John chapter 19. Sizofunda nje ivesi elilodwa 28. Sibone Nkosi ukuthi senze njani. John chapter 19 verse 28. Ufundela nje. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sephelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile. Uthi uJohn ubhalayo, emva kwalokho uJesu esebone konke osekwenzeka, wayesebona ukuthi sekugcwalise umbhalo, wasethi womile. Kinombuzo-ke, ngoba kuthi uJesu wayengabe 100% man, 100% God. Okusho ukuthi nanoma yena uJesu ayifuna yayenzeka. Nanoma yena ayibiza esenkulunkuluwini yayehla. Sengithola la baba-ke uJohn mayibhala kuthiwa kunembhalo egcwalisekayo. Ungithatha ungisa ku-Old Testament uPsalms. Ungisa ku-Psalms engizwa kuthiwa uDavid waba prophet, kuthiwa kune-prophetess u-60 etholakala ku-Old Testament ezayikade prophetha ngoJesu. Uma uJohn esebhala ethi sekugcwaliseka imbhalo, sekugcwaliseka lembhalo lezayiprofetho oyithola ku-Old Testament. Uma sesiphambanisa sekugcwaliseka zona, uzwa kuthiwa ngoba umuntu oprofetha kakhulu, mangijeka kakhulu, ufika kuba uDavid kusoba u-Isaya.
Testament. Uthi ke uJohn mayibhala wasegqwesela imbhalo. uJesu sesiphambana lesegqwesela imbhalo. Ngimangazwa into eyodwa. Imbhalo sigqwesela kuzwe sekhalethu womile. Umthetho ukuxhumanisa nevesi othola kukhona kuJohn chapter 4. Mawufika kuJohn chapter 4 uhlangana nowesifazane. Mahlangana nowesifazane ufika wesifazane ngimchaza kakhulu ufika uthi phuzisa. Uthi wesifazane uzophuzisa kanjani ngoba uyazi umJuda nomSamariya kudlelana. Asinabo ubudlelwane thina sobabili. Wafika ningazi wafuna mali. Kodwa sesiphambane nitshoniwe. Bayamthethe wesifazane uthi kube buwazi. Uthi kube buwazi sifazane ukuthi wafuna imama. Kodwa siphambane nitshoniwe. Amthatha futhi yena angise chapter 7. Mafika chapter 7 verse 37. Kuthiwa wathi wakade uJesu efundisa ngomkhosi wethabanikeli. Wathi eseqedile wahamba. Kuthiwa washo kwakukhulu wamemeza. Wathi ukhona yini phakathi kwenu owanile? Ukhona yini phakathi kwenu owanile? Kodwa yena esiphambanweni ukhala ngokuthi womile. Kodwa uma sesesikhamba kanti Jesu yini oyomele? Yini eyomele uJesu? Ikhupasa ofele mahaso fekabadaisi. Dabroste fete makushe daba. Awukapataisi. Into entshela ukuthi abashutshwe ngomele amanzi. Kofe badaisi. Prefane mbuze. Ngomusa uthi ke ume khona womile. Uthi umezelimi. Uyophuza uzofika aphuze. Uthi kuyogobhoza imfula yamanzi. Abazaphila kuwe. Keve masataba. Kodwa mase sesiphambanweni. Uthi womile. Jesu yini oyomele? Ngoba ikhona into oyomele. Kuthiwa baba uJesu wahamba 6 hours from 3 and wahamba 6 hours yes. Lento yamtraina watraine uJesu bathakaza. Wathi try trainekile ekhathele. Ukhathele abantu ukhathele uJesu umuntu. Ngoba kuthiwa he was 100% man, 100% God. Lo osekhathele kwakumuntu. Kuthiwa kunabesifazane abaseJerusalem, igroup yabesifazane baseJerusalem. Kuthiwa kunoyedwa wesifazane. Oyedwa wesifazane kulabo besifazane owathatha indwangu kufa ngathusevela. Wathatha indwangu wamsula. Wasula uJesu ngoba mzwela. Lithi iBhayibheli kuthiwa wayithatha waqeda ukufika uJesu wayisula yena. Kwaphumela uJesu wesifazane. Ubuso bakhe baphenduka bafana nokukaJesu. Waba nokusoka kodwa lo muntu mesesiphambana uthweni umuntu owazi ukuthi edwangu yakhe umuntu eyisule ngayo akushintshe. Isikhathi lo ngizomtshela ukuthi ngoyomele. Baba ngimuve into Chuma sesisiphambana okay thoba mafasha ayiwayini nqaba uJesu wona besifazane banqaba. Uma ke selabesifambana senikezwa elinye lamasosha lamnikeza uvinike. Elinye lamasosha bathi umenikeza besifazane nje bamemnikeza iwayini. Leli kwangasili iwayini balichazwa kuthiwa bangasili iwayini. Lento abamnikeza yona lapha.
Asife mahamba yakushibata. Yilonto ukale uma sesesiphambana bakunikeza uvolo novolo ufunani la uvolo. Ufunani uvolo. Manda isikhathi sami. Senzohlala phansi. Senzohlala phansi. Into yamele uJesu yamele the souls. Yes sir. Wayamele the souls. Wayamele imphefumulo yethu. Ngoba ngabuluntu. After Genesis 3, after Genesis 3, umuntu waluza uNkulunkulu walahlekelwa iposition. Into just by saying uyela, wayesele ukuzobuyisa ama-step omuntu. Abdala thabusela uNkulunkulu waNkulunkulu. Wayizodela umuntu Jesu, uma sesesiphambanweni, uma sekuthiwa-ke esebhala uJohn, ethi kwakuzogcwaliselisa ukuthi umuntu usabuyela emntwini, umuntu usabuyela eNkulunkuluwini. Yabonga baba. Oh, hallelujah. Number 5. Kawasai. Kimkulu Jese Kumhe. Kumhe kusho kwakho ngameni likaJesu Kristu siyamkela uNkulunkulu ngenhliziyo eyivumayo ngameni likaJesu Kristu ngameni linamandla. Amen and amen. Ngiyafisa bazalwane kafushane John chapter 19 verse 30. Khulume kafushane. Incwadi kaJohn chapter 19 verse 30. Wathi ukuba uJesu ewamukele uvinika, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. It is finished. Uthi uJesu esesiphambanweni, it is finished. Kufeziwe. Igama elithi it is finished, this is also from the Greek word
ethi tetelestai. Tetelestai comes from the verb telo, which means to bring to an end. Which means to complete. Which means to accomplish. It is finished. It is finished. Ngemvumo yakho baba ngiyacela ukisho njengoba ngizwa ihlakazekile njengoba ihlakazekile kanje. Amazwi la kaJesu athi it is finished. If it was me, ngangiyothi I am finished. Kodwa uJesu uzwakala ethi it is finished. But isimo akuso sithi I am finished. I-condition ayithole kuyo uJesu kwakumele angathi it is finished, kodwa kwakumele athi I am finished. Izinto adlule kuzo, izinto adlule kuzo, ubuhlungu adlule kuzo, hardship adlule kuyo uJesu, kwakumele athi uJesu I am finished. Kodwa uJesu uzwakala ethi it is finished. uJesu baba usetha a friend, usethela a friend ukuthi akukho kunature kaNkulunkulu ukuthi aqale into angeke. uNkulunkulu kunature kaNkulunkulu ukuthi mayaqala into uyayiqala iqede. uJesu was here on assignment. Uthi my assignment ngathi uyamemezela, ngathi wabhisa report uthi it is finished. Let don't to I have done it and I have completed and I have accomplished. To me. Something calling the to give up. Something calling the to give in. Go to Swagala. It is my job. It is finished. I have accomplished. Lord, let me say. I'm sure this is so hard. Almost stand on my footsteps. Give Philip chapter 1 verse 6. Entering in the inside. So what he had now. You are in him with the way. As a harbor, see how very hard so hardship. Who come about who want to see a puppy? Got this. See how poor also
I said, it is accomplished. Once we said back to our original position, it is accomplished. It is accomplished. It is accomplished. It is accomplished in the way. It is accomplished. Shalimakata kush. Ilikrasta, Ilitalia, Sele, Petros. Zaliana Atakuria, Zikrosta, Kelia, Aprokos, Hoto Kushabalia, Malimahana Kusha, Zeli Alakaprosta Kusha Yapa, Rila Mashatala Maseke, Rele Keshapatakura, Ziprosta Kamania. Amen. Baba, Konindo Baba Jamisho Buisela Mbombo. Jesus. Already coordinates offensive. Jesu lana it is finished because siwumsebenzi osuqediwe and uJesu lana usesiphambanweni khona into esiyenzekile njengoba esho lamazwi ngoba into uJesu ayehlelayo ayisukele emazulwini
ile yokuthi weza ukusindisa nokufuna okulahlekileyo. Manje uJesu usefikile kulokhu okwalahleka ensimini yase-Edeni. Waze wafika. Praise the Lord. Wafika kulokhu okwalahleka ensimini yase-Edeni ngoba umuntu walahleka ensimini yase-Edeni. Walahleka uNkulunkulu, walahleka ey'ntweni ayenzelwe zona, walahleka kwi-present, walahleka kumuntu. uNkulunkulu ukhathazekile ngoba uzamile ukumfuna umuntu, wamfuna ngey'ngelosi kodwa umuntu akaze atholakala. Wamfuna ngabaprofethi, wamfuna umuntu kodwa wakatholakala. Wamfuna ngegazi ley'mbuzi neley'nqama kodwa umuntu akatholakala. Kodwa nakuyo le mihla yodina wathumela indodana yakhe. Wamfuna umuntu. Because uNkulunkulu ukuwa komuntu akukwazanga ukuhlala esikuweni. Mawufunda iTestament elidala uqaleni elosi kuthiwa uNkulunkulu uyena ombone semsebenzini eshiya uJesu esikuweni, eshiya uMongcwele esofuna umuntu. Bathi akwazi ukuthabela indumiso kodwa umuntu engakatholakali nalahleka khona. Ngoba umuntu weDavid walahleka emthini ekwathiwa ungadliwa, walahleka umuntu. Bathatha iselelesi basibeka lapha, bathatha esinye basibeka lapha, bathatha umuthi bawubeka phakathi nendawo la umuntu alahleka khona. Let's try Congo. Ngibona u-Isaiah uNkulunkulu umdraw uJesu like a man that is having a canvas. Umdrawa uNkulunkulu uyabuka uIsaiah. Uthi umdraw uNkulunkulu uyamhumushela uIsaiah uthi he had no beauty in him that we may behold. Uma bemshaya uJesu in the court of Pontius Pilate, ungathi kufezeka lesithombe sobuso, uyashaya uJesu and there was a disfigurement of his face. Ngamanye amazwi uma ngabe bembheka abantu angasabukeki sengekho into engathandwa, uNkulunkulu abuka thina isithombe sokuba disfigure sibuka Jesu, isithombe esivela ngakithi sibabahle. Uma ngabe ufunda uthi umabhala uPaul uthi for he who knew no sin was made sin so that we may become the righteousness. Amanye amagama umebhala uIsaiah uthi kwakungekho into enhle engabukeka kuye ngathiwa umembuka uNkulunkulu sesiphambanweni akasafuni ukudesire into ayibona esiphambanweni because the accomplished work of what the face has to look as yindethi sasinjengabantu abawulunga bukaNkulunkulu. And uyaqhubeka uIsaiah athi the chastisement of our peace was upon him. Yindethi uma uthi uJesu kuphelele, yindethi ukuthula kwakhe ngokushaya kwakhe, ukuthula what is meant for us. Wakaba accomplish uNkulunkulu wathi I think umaqhubeka uthi and by his bruises and by his wounds we were healed. Yindethi uNkulunkulu membuka uJesu with the 39 stripes umethi kufaziwe the healing of the nations, the healing of our lives. Yindethi research there are about 39 discovered sicknesses affect umuntu. uJesu wathika wathi it is finished. uNkulunkulu wathika wathi the chastisement of our peace was upon him, by his wounds we were healed. Ufesiwe. Let us start.
Paid in full. Tetelestai, paid in full. uNkulunkulu ebulungisweni bakhe wayifuna ukuthi ngoba abantu babonile kube khona umuntu ofana. So uma ngabe ke uJesu esefa ukuthi ufeziwe kufana nokuthi icala likhokhiwe. It is paid in full. It is uNkulunkulu. He rescued us from the curse which is pronounced by the Lord, so that we may not be cursed anymore, so that the blessing of Abraham may come upon those who by faith call on the name of Jesus Christ. Can I ask you to stand up and say, I am blessed. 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 It doesn't matter how much you have in your bank account. It doesn't matter what kind of a car you drive, because the motto is not a blessing, but a blessing is the anointing of God that makes you rich and prosperous. As what prophet, the blessing of the Lord makes one rich, and He does not add any sorrow unto it. It's paid in full. Hallelujah. It is paid in full. It is paid in full. Singama ngeenyawo and make a declaration in whatsoever that you are going through. Surely it is accomplished. It is finished. It is finished. Now, what it is finished. It is finished. What it is accomplished. Come on, somebody, open your mouth. Open your mouth and declare. Open your mouth and declare. Come on, somebody, open your mouth and declare. Shut up, Messiah. It is accomplished. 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 Sifala mehle tumenjalo. Kanano sedeba. Unto thy hand I commit my spirit. So Jesu, sakho ngiyawubeka